ngaphela ke futhi ngoba bengishilo ke ngathi ngiza kuwena ke manje ubuyile lapha umdlalo phakathi kwayo lapha eFrance idlala nalo Bafana Bafana Ningizimu Afrika igama lami kusifiso kuhle kwaBsimango uyabona ke mabili ke futhi lapha kuyona iFrance kanti ke iqanda lapha kuyona iBafana Bafana uyabona basho bathi ziyakhala and ziku loudspeaker ngakho lakhe lapha uMbappe naye lapha igoli lesibili elikore lapha uyena Giroud ake sibone ke manje lapha ngabaniya Mbappe ke futhi ibhola lakhe uzolithini ke manje lapha balokhu bayadlala baligedenga bathi kalo mina kalo wena kalo wena kalo mina kalo mina kalo wena bathi teka famba ngizokunika ungithathele ngikunika liphumela ngaphandle ke futhi lapha ibhola lizophoswa ke njengamanje niyasibona ke manje ukuthi lenza njani ke futhi uyabona ke ngempela ba relaxile nje abantu lapha eFrance bayabona nabo ukuthi uyabona they are cruising nice washo Julius Malema wathi we are cruising nice lekwamanje asigibele ngo DJ Maphorisa